uyabona ifilimu mntakakoko brave abantu hayi khona kanti utwana banilomo omudaka kangaka itshikana banilomo omudaka kangaka ipata imungu nechipatutu ipata imungu nechipatutu ipata imungu nechipatutu ipata imungu efuna umuntu omupitsha waswabi ipata imungu efuna umuntu omupitsha waswabi ipata imungu iyataka ipata imungu iyataka ipata imungu iyataka ipata imungu iyataka nasi pata imungu mashoti ishekisheke bathi bazabe nasa mashoti awuphase nangebelesheke yethu mani yekela ukuthenga utshwala obuningi bheka ukuthi abantu sebenjani ayile phansi isithupha yane umuntu kadazama mashoti why kumele kubenje zaka uthi no focus lapha udala ngikhuluma abantu ngikhuluma kanzima ngitshela abangane bami udala ngikhuluma abantu ngikhuluma kanzima ngitshela abangane bami udala ngikhuluma abantu ngikhuluma kanzima ngitshela abangane bami umsaluka zonjani mayombuza nabafana umsaluka zonjani yenobuza nabafana umntwana batonjani ayombuza nabadala umntwana batonjani ayombuza nabadala umsaluka zonjani ayombuza nabafana uma sekadakiwe usesenza noma yini umntwana batonjani ayombuza nabadala uma sekadakiwe usedelela abadala ngivele ngabona ukuthi inkinga yikuphi ngivele ngabona ukuthi inkinga yikuphi ipatemo nejipatutu ipatemo nejipatutu ipatemo nejipatutu bantu uyataka kufana neshekisheki ipatemo nejipatutu bantu uyataka kufana neshekisheki ipatemo nejipatutu bantu uyataka kufana neshekisheki wetipatutu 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 albobi batu
uchechache wakhule wenhlaza abantu bolenathi madoda bafunda kulenke abantu bongoniwa ngemva kwezinto zokumala wamala kahle kahle libhanda mbano tinkwakho wechipatutu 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 aí depois fiquei burraca para o pai with patutu aí depois papai não se faz o pai sabe ngoba zikhale wena shake, wait,